uKaizer Motaung Jr ongumqondisi wezemidlalo kwiKaizer Chiefs uchaze ukuthi kungani iqembu lingathumelanga inqwaba yabadlali abasebancane ekubolekisweni kulesi sizini. Njengamanje Chiefs inesquad esikhulu sabadlali abangu-38 ababhalisiwe, kodwa nguSamkelo Zwane noHappy Mashiyane kuphela ababolekiswe kuSewelewele FC. Umqeqeshi ohambile weqembu uNasruddin Nabi wayephakamise ukuthi kusazokwehliswa usayizi weqembu ngaphambi kokuthi kuvalwe iwindi lokudayiselana ngabadlali. Nokho Motaung ubone icebo labo lamanje lingcono kakhulu ngokusekelwe kulokho okwenzeka esikhathini esedlule. iKaizer Chiefs yathola ukuthi uma ibolekisa abadlali abancane kwesinye isikhathi abasetshenziswa ngokwanele ngamanye amaqembu. Isibonelo nje uDonnie Jensen obebolekiswe kuSuperSport United ngesizini edlule, kodwa wadlala imidlalo emithathu kuphela ngaphambi kokuthi athunyelwe eqenjini lereserve. Lokhu kuholele ekutheni Chiefs isebenzise isu elisha lokuthuthukisa ithalent elincane. uMotaung ukuqinisekisile ukuthi baneselicace kakhulu labadlali abancane abenze kahle ku-pre-season. Ukholelwa ukuthi isikhathi esiningi kungcono ukugcina abadlali abasebancane endaweni efanayo ye-club. Ngale ndlela basengadlala ku-Disc Challenge ngesikhathi bezilolonga neqembu lokuqala, okuyisu alibona lingcono. Kudingeka iqembu elikhulu ngoba iChiefs idlala ku-CAF Confederations Cup kule season kanye nezindebe zasekhaya ezintathu. Uhambo olusindayo nohlelo lomdlalo olumatasa ludinga abadlali abaningi, kanti nemithetho ye-CAF ivumela amaqembu ukuthi abhalise abadlali abangafika ku-40. Njengoba iChiefs izimisele ngokufinyelela esigabeni samaqoqo e-CAF Confederations Cup, uMotaung uphawula ukuthi ukuqasha kwabo kube ngamasa amakhulu. Abasayinanga nje abadlali abahle abanamava kuphela, kodwa abake badlala kuleli zinga eliphezulu phambilini. Abadlali abafana noLebohang Maboa, Paseka Makho noThabiso Monyane banesipiliyoni sokuphuma emzukwaneni we-CAF Champions League. iChiefs isayina abadlali abangu-11 abasha kule season, abahlanu kuphela sebedlalile kuze kube manje ngenxa yezinkinga ezinjengokulimala, izindaba zomthetho nokudinga isikhathi sokujwayela. Abaningi banomuzwa wokuthi lesi isigaba sokuqasha esiyimpumelelo kunazo zonke kuleli qembu kusukela ngo-2012. uMotaung uchaza ukuthi inhloso enkulu yokuqasha kwabo ukudala ubumbano eqenjini. Babheke izikhundla ezithile ezidinga ukuqiniswa ngokusekelwe ekusebenzeni kwesizini edlule. Yize vuma ukuthi iClub ngeke ikwazi ukulungisa zonke izinkinga zayo ngewindi elilodwa lokudayiselana ngabadlali, uMotaung uthe benze inqubekela phambili enhle. Uphethe ngokuthi uhlelo lwale club lweminyaka emihlanu ezayo ukuqhudelana ngamandla kuyo yonke imiqhudelwano, hhayi yakuleli kuphela.